uyasibona. Sawubona uNkulunkulu. Besithi asisho leya declaration yonyaka ophelile nge-Easter sila akukho kushintshile, umuhle kakhulu. Bona basala ba. Yebo uNkulunkulu, yebo shumela kaJesu. Yebo firstborn from the dead. Yebo stone was rejected by the builders and had to become the chief cornerstone. Yebo mafuna. Bathi. Sawubona sithanda sophefumulo. Sawubona libona mfana. Sawubona mfana yabo nomajuda. Esibonala tukuphalala. Itholi. Uthe umasithula uyokuqula amatshe. Manje sifuna ukwenza sho ukuthi amatshe awalitholi lethuba. Sithi wena ufuna ulwandle olubovu. Wena olalelwa yindalo. Wena olalelwa yizimo. Wena ndoda yasima emlilweni. Wena bafuna ungajiki